Nginibingelele kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje, babukeli be-Select Africa TV emakhaya. Sawubona, sikumukele kwi-Select Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, oyoyoy, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed bafowethu, hlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo ami. Isilima lesi. With Select Africa TV and we are subscribed bafowethu, hlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo ami.